Ngokombiko wakamuva odedelwe i-Competition Commission, abantu bakuleli sebethenga kakhulu ukudla okusemathinini, ikakhulukazi izinhlanzi. They reported that volumes have increased as consumers have looked for cheaper alternatives. And this is something that's to be expected. Of course, you want to meet your nutritional needs, but when you can't afford something else, you go find an alternative. Abantu bathi lokhu kungenxa yokumba eqolo kwenyama. Inyama ayisathengeki. Inyama yenkukhu, inyama yenkomo ayisathengeki. That's why sesibalekela kwi-fish. Abanye bathi sebeqhathanisa amanani ngokwabakhiqizi. Izinto engasayithengi. And then mangithenga ngibheka ama-prices nama-brands. Amanye ama-brands ayadura, amanye aless. I-Competition Commission ibilokhu iwaqaphile amanani okudla kusukela kubheduke ubhubhane lwe-COVID-19. Embikweni owedlule, le khomishana yabalula ukubiza kwamafutha kanye nempuphu.